Ngizothanda ukuthi ngikubingelela ngiphinde futhi ngikwamukele khona la kuZimi Live. If ufuna ukuhlezi updated ngezinto ezenzala khona la eMzansi, ungathi nje subscribe le channel and uphinde uclick i-bell for ama notification. Kwi-video ethamhlanje sobe sikhuluma ngaye lapha nompilo maphumulo. Unompilo maphumulo simazi ngegama lika Nosipho khona phana kuZalo. Ade lokho trend lapha na kwi-social media. The reason ade lokho trend ake nalapha Nosipho trend ngenxa yoku-act. Bamvumile impela abantu kwi-social media bathe ngomunye ama-actress impela actor khona la eSouth Africa. Ama-fans ke impela lapha noZalo wavala umlomo impela ngendaba yakhe lapha Nosipho bamvuma impela basho ukuthi unetalente. Ifumbuko uZalo ke impela uzoyibona le nto abantu abakhala ngayo. Khona isini yakhe lapha noNjeza benaye lapha noNosipho. Yiyo lesine ekhalisa abantu abaningi impela. Unjeza usuweshayana lapha noNosipho. Yiyo lesine impela ethinta inhliziyo zabantu abaningi. Ama-fans alo lapha noZalo impela shilo ukuthi uNosipho uyakudeserve kunominate ama-awards amaningi akhona la eSouth Africa even ngisho emhlabeni jikelele. And basho ukuthi bamfisela inhlahla ukuthi ngathi ngihambe u-actor phesheya because babona italente again. Ingakho kade lokho trend impela kwi-social media. And ama-fans alo lapha noZalo impela aphinde futhi abonge impela bona phana ababhali. Basho impela ukuthi ababhali benza kahle befundise ngayo lapha i-gender based violence. If ubuka yena lapha uNjeza benaye lapha noNosipho uyabona lapha ukuthi uNjeza uhlukumezana lapha noNosipho. And lento into eyenzakalayo impela kwamanye amakhaya siyabona impela abantu besifazane behlukumezwa amadoda. Bengicela ukuthi ucomment ungitshela ucabangani ngayo lapha indaba kaNosipho. Ngabe uNosipho impela uyakudeserve uba i-best actress? Ngabe impela utalented? Ngicela ukuthi ucomment ungitshele ukuthi ucabangani ngale ndaba yakhe. Ungakhohlwa ukuthi like and subscribe if you want to subscribe. Danke ngiyabonga.